Nazi izingoma engene ohlwini lweziyishumi ezizobe zidlana imlala kweyonyaka emsakazweni Ukhozi FM. Umphathi westeshi uthi abalaleli bomsakazo balitholile ithuba lokuqoka izingoma ezizoncintisana. Uthi babone ukuthi kuthunyelwe imqhafazo ama-SMS wachaza nangezathu zalokho. Kusinikeza injabulo nentokozo ukwethula i-top 10 yoKhozi FM ekuyiyona izodecide ingoma ezohlanganisa unyaka. Kulonyaka sibone ukuthi asiyandise isikhathi sale campaign ngoba icampaign ethandwa kakhulu abalaleli bethu. Siqale ngokuthi sicele abalaleli ukuthi bathumele ingoma abafuna ukuyibona kwi-top 10 nge-SMS. Isizathu ukuthi sishintshe siye kwi-SMS ukuthi i-SMS iyona ikwazi ukuthi si-audite nokuthi iyona ikwazi ukutshengisa izibalo zangempela. After leso step leso sicele ukuthi abantu bangaphakathi abasakazi nabo basho ingoma abafuna ukuyifaka ku top 10. Sase sibheka ingoma ezidlalwe kakhulu kulonyaka uKhozi FM. Zonke lezi igaba ezintathu zibe nesibalo esifanayo, sa-check ingoma ezikhona kuzo zonke kwase kuba indlela yethu ukuthi sihlanganise yona i-top 10 njengoba sekuyiyona le nibonayo. Ukuvotela eyodwa yalezi ngoma eziyishumi, thumela umqhafazo wegama elithi ingoma kanye nohlamvu lwengoma oyikhethayo uthumele kule nombolo 33665. Uhlamvu lwengoma oyivotelayo luseduze kwayo. Isibonelo nje A, B, C, D, E, F, G, H, I no J. I-SMS ibiza u1.50 kanti ama-SMS amahala awasebenzi. Kanti ukuvota kuvalwa mhla zingamashumi amathathu nomuvo kwephezulu ngehora le12 emini bebade.